But lomnotho lesakhula letolo thina abantu bakithi yabo angeke sibe nesicelo sibana ubane nalo igama lakhe yabona ukuthi ngoba kushoniwe la ibona laba ngithi ibona ngithi nawe masifuna ukumkhipha lo uzowenza same thing abafuni ukuphuma mako wazama ukumkhipha ulandela abantu baba protection fee bese bezokusabisa la endlini yabo naye umfene ngoba eshonile ushone yibona le kwakhona nje ukuthi usakhona la ehlazo yabo ihlazo ukuthi ngabe la ezathi qeda ukushona umuntu ebulawe yibona lapho naye lo usakhona la yabo mina bethi if ngidinga support isho singanitholela isupport nikwazi usirana isitolo kodwa hayi ukuthi sibona umuntu angaphandle lo unekube Somalia akaphindele khona wase Somalia noma seTopic Somalia uyacabanga bangasenze something la kini ngoba kwesinye isikhathi sihlala sithola indaba zabo ukuthi ba rape ingane uzomthola mase kuthiwa kutshontshela ke nje yona la nje uzomthola uhlala khona phakathi esitolo ugeza phakathi esitolo ugeza la uhlala la endlini. You can't be passing all those countries and claiming to be a refugee in South Africa. That's not possible. How did you come to South Africa? Just tell the truth. You guys, you go in these transports or you flew and got off in Zimbabwe. When you got to Zimbabwe, you come here and you claim you're a refugee. You know you're not a refugee. What are you running away from? What conflict? They got a Kugwar. A Kugwar? 10 years ago? 10 years ago? Yeah, before 10. I came 10 years. Is it still going on now? Yes, even if Aye, there's no Kukwari there. There's no Kukwari. I'm talking about Okay, fine. Even if there's a war, but we don't want you to run a tax in South Africa, okay? Asizokuzwa ngani sizongena yebo ukudabula ngempama wena uzokudabula ngempama songena siyangena sekusuka su hawu ngelani hawu na imhlola hawu sijakola amakula la ila oh umngena ngapha ama-ofisela amakhulu oh asambeni Tino la sisiyo la malungelo ethu nabo ngeke bazosenze lutho I'm here to talk to the managers and the owners of the company. Our people are being abused here in terms of the work ethic. There is unfair practice in the work ethic. So I'm here to deal with that. All of them, they're working here. Yes, yeah.
Enough is enough for abuse. I can't allow our own people to be treated as bullshit. Doesn't matter when they call you or you kill us or whatsoever. We don't care. We are fighting for our rights. Yeah. I'm sure she posts like share. Anything she posts. I'm tired of the Sa yetagwini nina metro tepen metro nina ashanga ngamasende laphana sangifikile laphana wena ngizobe ngilapha eThekwini Sikhathele ngamasimba kahulumeni gijimela ubani ngaloba ikhansula imtsintsila laphana kwa town niyayikhokobisa ngikhona ke jakiwe nini oh the majority these are women buka 16 days of activism buka ulumani akanendaba kwenza hamba yenza ama talk show pe no tie ontuli imgodo into ngemsebenzi wabutho anamsebenzi wabutho fanele ngizazi you don't know the real problems you are busy protecting each other. I'm not here to tolerate any bullshit for anyone. It's all lunga leliso imsulu lezinto lezi wena kula umsulu uyinja Yaxolisa ngane yakwethu sengilimala kakhulu emoyeni limala kakhulu nje abayadelela laba sithembisa ukusibulala laba ilungelo lokuba nje kwabo kuzoba njani Vula sigani. Ngiyabudabukela mfowethu usizo obhekene nalo mntakabani. Phoqelekile ukuthi ube nje. Ngenxa ukuthi ufuna ukudla ingane zakho. Phoqelekile mfowethu usizo obhekene nalo ngiyalwazi. Umuntu omnyama kwamakulo ukuthi hlanga yenza vimba. Isidingo wazi ukuthi nawe hayi mfowethu ngiyabudabukela mfowethu. Ngeke ngoma mindset. Ngeke awekho right. Dabukela ngane yakwethu. Nibonile mina ukuthi niyayibona lento. Lezi nje lezi zizovula ngiqalile. I said, India are always like this. Identify like this. Umuntu omanga bekhuluma udoti nami ngizodoti kuye ngoba inje njengayazi. You must identify yourself. Who are you and be visible because you are not a police officer and you are not. So and then we are not here to fight. How can you fight going with kids? Going with women. There's no way that you can do that. Manje mina ngikwazi ukuthi uyayivubela insizwa zingekuvela osisi kangaka. Ngoba uyivubela insizwa. Ngiphatha kabani ukuthi ngibona abantu besilisa bebancane. Ngiyanibonga weyinsizwa enikhona. Ngiyanibonga kakhulu kodwa kungiphatha kabana nje ukuthi kube ngabantu besifazana abaningi kuneyinsizwa ngoba ilapho ke inkinga iqala khona. Ngiyazi ukuthi abantu besifazane njengoba behlale bephuma ngobuningi enye yezinto ezenza ukuthi bephuma ngobuningi ukuthi ibona abaningi futhi ibona abangasebenzi. Nibona futhi abahlukumezekayo kakhulu kulezi indawo zokusebenza einalabo abantu bokufika. So ke siyaqonda lokho kodwa ke kufanele sibavikele weyinsizwa bo. Insizwa iqhuqhuzelane nje insizwa sibe khona lapha abasuke bekhona abantu besifazane senze isiqiniseko sokuthi abaphatheki kabi abahlukunyezwa futhi thina njengamadoda phela singabavikeli bezwe izwe yibo mama lapha izwe yingane zethu izwe yithu uqobo manje ke kufanele ke senze isiqiniseko sokuthi hlala sikhona ngikhatheleke nkosamade ngixolisa la sakhe sokhela ngikhathele sukela ngoMarch ngonyaka ophelile mina ngaze ngiphumule anikaze ningibone ngingekho ngihlale ngikhona ngikhathele sengikhathele manginesikhathi eside sengiyafefezela sengizoba nesisha so ke kufanele ngithole noma ivikeli yi1 nje ngisebenze ngefoni nami njengabaningi ngahlale ngikhona ngiyanibonga kakhulu ukuthi niphume kangaka njalo lapha engikhona khona ke mina kuba nomthetho kuba nenhlonipho kodwa sithola imphumela efanayo lento esiyifunayo namhlanje izokwenzeka
namhlanje ayizokwenzeka kusasa izokwenzeka namhlanje kodwa ngicela ukuthi konke sikwenze ngenhlonipho sihloniphe amaphoyisa njalo mangabe lapha engikhona khona mina asuke ezogada thina ukuthi akekho umuntu osiphazamisayo kuleli lungelo lethu lisemthethweni nelikumthetho sisekelo wezwe elokuthi sinelungelo lokuveza ukungaphatheki kahle kwethu. Amaphoyisa asuke ngezile ukuzolwa nathi nokuxabana nathi. Ngiyacela lapha phakathi kwethu akekho umuntu ozoxabana namaphoyisa, akekho umuntu ozomemeza amaphoyisa kabi. Nalabo siya kubo abokufika fanele sikhulume sizwane silalelane nabo besiphendule sibaphendule nathi kungathukwana ngoba makuthukwana kuzophakama imimoya ebese kufanele amaphoyisa atakule oyedwa wethu okuyena oqalele yonke. Angiyifisi ke mina leyo nto kulesi sikhathi esingaka sengisebenzile akekho umuntu oseke waboshwa eboshelwa ukuthi imashini yami akahloniphanga. So nala eMoy River ke yini igama lale ndawo okusempofana kahle ngoba lento yoMoy River lena yiyo yokuqala ifuna ukulungiswa. Ayikwazi indawo ehlela abantu abamnyama kuthiwa iMoy River. Bani ohlala emfuleni la uMoy wona lona futhi nibofana nathi ngale thina siyalishintsha nje igama lithi libhalwe phansi sibize lethu thina ngoba ngeke nje thina sizwe ngabelungu bebize indawo zethu wasuka nomhlaba le wazofika nawo la lutho manje pho yini biwethiwe kwethiwe indawo ngayo. So ke sizohamba kahle ke bafowethu, sizohlonipha, sizolalelana, hayi kuzoba kuhle, kuzoba mnandi. Ngiyanibona niyaphila, ngiyanibona nifithi, kuyasheshwa ke lapha emakhaya. Uyabona lesi sisho sithi kwagijima iphoyisa, ulibona ligijima ngempela ke iphoyisa masengakho. Hayi siyabonga ingane zathu, uNkulunkulu asipha amandla senze usuku lwethu lube nohle kakhulu. Sihloniphe kakhulu bafowethu, sihloniphe nabo abaholi bethu abangaphambili, sihloniphe amaphoyisa njengoba sengishilo, bese sihamba kahle senze into ethu iphile. Ayisho ingoma utshwala weyinsizwa ake sihlale sibhekile ukuthi ezweni kwenzakalani. Lezi insizwa bakusokhela ngicela ukuthi kuhlelwe ukuthi njengoba nazi izitolo zabo, lezi izitolo, lesi sitolo esinalo singenzani, lesi sitolo esinalo singenzani, lesi sitolo esinalo ngenzani, ngoba ngokomthetho zonke lezi izitolo abayihonayo akufanele beyihone ngoba umthetho awubavumeli. Umthetho asikhulumi ngaphandle komthetho, umthetho. Manje kungabi ke ngathi abantu bayona uma bekhumbuza uhulumeni ukuthi umthetho uthi finish. Sizwa zakithi asixabani nani wena Mpemu, wena yini ume ngale nabantu abamnyama bonke beme ngapha awubona laba abavikela abantu bokufika awuyona leyo nhlobo awubavikela abantu bokufika ikampani abavikela no kodwa akasikhulumeni-ke ngaphambi kokuthi nithethise lezi zinto ngoba yimi ebengiyibuze. Lonke ibhizinisi linelungelo lokuqasha umqaphi. Funa siqale sivumelane lapho ngoba ngifuni mina usebenza inzondo yokuzonda lensizwa bese uzokhuluma into okungeyona la. Lonke ibhizinisi nje noma iliphi ibhizinisi liyaba nawo ama-security aligadile asuke egade indawo lena okusetshenzwa kuyona ngithi. Kodwa thina masithi abahambe laba bantu lo akufanele amendleleni yethu athi abangahambi. Into ofuna ivike yokuthi ngoba emela eminyango akufanele phela singene la minyango thina sithatha impahla yalaba ngithi. So yena usuke ebheke lokho. Kodwa mangabe sithi laba baphume, mabephuma lona ka-affecteki ngoba umuntu ozongena la usazowadinga ama-security angithi. So akufanele ke thina amadoda sixabane. Njani mfana kunabo ngibakadile. Yeah, hayi sisumoya ekhaya. Hayi mana we baba angidlali mina. Ukuthi singaxabani ngizama ukusiza nawe ngoba ngiyanazi ukuthi nenzani. Futhi ngifuna nazi ukuthi ngeke nikwazi ukuvimba umphakathi. Umphakathi awuvimbeki, ngisho uhulumeni wehluleka ukuvimba umphakathi. Ngicela nime kule position engishoyo. Kanti isitolo ucela ukuthi madoda ayingeni nikwazi ukungena nonke, sicela kungena ababili bekhulume nomuntu ongaphakathi kungalimali impahla ngoba owami umsebenzi ukubheka ukuthi impahla lomuntu ayilimala. Ngibhekile yena, ngibheke impahla, ngikhokhelwa ngokubheka isakhiwo. Kodwa ningalenzi iphutha lokuxabana nomphakathi ngoba manje xabana nomphakathi kuyofika mina bese ngithi vimba mina. Sengifika nalele lakithi kivimba elingenabo osisi abaningi.
Yeah. No, ngicela ube serious bapho kulento engisho ngoba sinayo inkinga ama-security agangayo. Ube serious sinayo impela. Sicela ukuthi kungenzeki lokho ngoba into esingayifuni singama South Africans ukuthi sigcine sesibhekana sona ngoba uma ngabe sobhekana sodwa kuzolahleka umongo wento esifuna ukuyenza. Yeah, ngicela senze kanjalo. Kodwa ke sokhela uma kuthi ngempela ikhona into ethi laba bantu bavikela abantu bokufika. Hayi ngale ndlela engisho ngayo. Yena kuyofuna sikulungise lokho. Kodwa njengoba bafethu besebenza phela egcineni kosuku ngeke sithi sifuna kube namathuba emisebenzi bese siphinde siyawaqeda thina futhi. Yingakho sithi makuphuma abantu kulezi zitolo akungena umuntu ukuze kuqhubeke umsebenzi. Kulezi zitolo kunezingane seyisebenze 12 years lensizwa isho njalo. Akube yibo labo bantu sebesebenze 12 years kuleyo ndawo aba-owner lezo ndawo asibasize ngoba ayikhona indlela yokubasiza ukuthi belokhu lezi zitolo bayithela ziyalethwa nje lapha bayidayise laba bantu bakhokhe ekupheleni kwenyanga. So ayikho into ezohlula ukuthi sifike kwi-wholesaler sifike sithi yenza into aduyenza la ngaphandle kwalokho sivala wonke umuntu uzothenga le-wholesaler yakho. So ke ayikho ingxabano lapho bafowethu ngicela ukubuyisela kunina kodwa lezi insizwa lezi sibe clear bafowethu ukuthi cha ukusebenza azime zibuyisele itolo kubantu base-South Africa ngoba ngokomthetho kulungile angithi uyabona nomfowethu uma ufuna ukulungisa intombi ngokuqalela ngentombi mina uyabona intombi uma ufika ngosuku lokuqala ukuthi sawubona ntombi ithi ayangiyeke wena yes mawubuya ngakusasa uthi sawubona wentombi ithi yini yebo yes mawubuya ngaleyo langa usawubona ntombi yebo kathi yini uhlala ungibingelela njalo kodwa izogcina iqomile yezo nalapho kuneyinkinga khona fanele ningajala angithi babona abelungu bethu bajwayele nini ukuthi make umlungu wakhwiphiza nje wathi sewazi ukuthi senizobaleka akubalekwa la afaka ofisi ubani mina ngiyashana phela ukuphatha ukudla mawusebenza la ekhaya kumele uze ungaphethe ukudla sifike-ke thina singaphethe ukudla kwethu ekugcineni sisakutholile njengamanje asena nduna esimelayo ibalekile into ibalekile kwelukali nduna asihlanga sonke namhlanje kodwa kumele sigquba ukhonkolo bafowethu phela siconcentrate kakhulu asithina phela siconcentrate lento izolunga ngokuthi laba fowethu laba ngeke kube ukuthi abazi umuntu la ngaphandle sithola umuntu oyedwa ozositshela abantu bokufika uma befike bekho phela nje singaxabani sodwa singabangi ningathukutheli asenzeni into right niyazi bafowethu nanga umlungu ade ukhwiphize sisela ukhwiphize sisela kodwa sizasafika kuyena ngicela ukunitshethe ngoba sihlukana manje usezwini ngoba ubengazi ukuthi ubani wakhuluma naye beyitshethe uyikhulumela nje nomfanele useyinkomo lapha eplazini lakho uyabona so ke masingehlisa umoya sizolungisa nibeke imali niwubeke u50 rand ngiyaxolisa baba ukukhule ulimi ukungena emloyeni nje umuntu omdala la samalebha sibhala u250 samali abona uma ubamba ngokomthethobile kanje kumele wathi uyavuka uyama kancane sekukhulu ufake yabo nibacela ukuthi benganithuki nisho ukuthi kusho mina niyezwa usho nje kahle ukuthi uyambona ubaba lo ade efikile ade faka umqhele ucelile ukuthi ungasithuki nenze sure ukuthi niba nobufakazi ukuthi uyabona maningahlangana nina nihlangane ngomlungu nina ngeke umlungu anixoshe kodwa nina manizohlukana uzoxosha umuntu oyedwa nihleke nintu uxoshe usibani bani kulana ogcina xosha omunye uyoza niqede uyoza athole idomu zodwa zibuye izosebenzela yena ningavuma nithuke nibatshele ngiyacela baba cela ungayisebenzisi inhlamba usho ngenhlonipho ungalwi uthi nje ngiyacela mana beqala endlebeni ngoba ngasikhulume kanye phela niyangizwa nginikeza isikili sokwehlula umlungu uyabona yathi fuck why are you standing in uthi hayi baba ngiyaxolisa baba kodwa ngiyacela ngicela ukuthi ungangithuki ngicela usho into oyishoyo kuphela wenze sure ukuthi abanye bayezwa mayixosha bese ufonela nampa obaba usokhela bengibiza ubaba usokhela size sizokhuluma naye fundani ukuba ngamadoda fundani ukuqonda nikhulume ngendlela eyakhayo ungakhulumi ukuhlaphaza ngoba awulungisi lutho ngokuhlaphaza futhi nilalelane manikhuluma please ningaxabani ningalwe emsebenzini ungasuka ekhaya kini umsebenzi nawo usutholile umsebenzi manje
usuke ekhakini uyafika la usafuna ukusebenza ufuna ukuthi umlungu akuncengele ukuthi uyakukhokhela aphinde akuncengele ukuthi uzosebenza futhi sebenza uma kunamaphutha ubika amaphutha kodwa sebenza ngoba lokho ngeke nginikhohlise mina ngeke ngize nginikhohlise sebenzani senutholile umsebenzi sebenzani hayi ukuthi la msebenzini kugcwale i-attitude igcwale i-attitude kanti wena ongafuni ukusebenza yabo la abantu bokufika abadingeki la mohlula kuye nebhali umthetho wendoda uphekela ukuthi awufazi ukudingi la ubuhamba ubheke lapho obheke khona abantu bokufika abadingeki nje la makuthi la mabhayo okufika ndima awuphethe ukuthi impahla lezi sicabanga ukuthi ishile ithola amabhinqa seyisa kanjani mfethu siphathe uma uhamba namapholo udelela impela kanjani mfethu siphathela izipho lana uma usho endlini awuphethi ukuthi kungashi lokhu kuhle lokhu awuyijayele yogogo podcast mfethu nazi impahla siphethe la Bethe futhi impahla lana zishile impahla ngithi thina sikuphathela izinto lana esicabanga ukuthi zishile ngiyatela ukukhasa Ewa isa kapela na mama Kumele uliphathe lelizwe. Hayi mina ngathathela ifleke kuphela ngifleke. Awusalona niphi? Awusalona niphi manje usuyikhethela. Wasuyikhethela wasuyikhethela manje. Hayi nayo ukuthi angayi. Awusalona ibhinga. Ngiyabonga. Akushisela umuzi wakhetha. Okunye niyeyisa. Yabo. Okunye niyeyisa. Seyisa kanjani mfethu? Yeyisa. Awunye niyathelela. Umuntu engathi eshelwe. Awusalona ibhinga. Awusezona sangoma. Salona ibhinga awusezona sangoma. Ngokusha kwezindlu nje awuselutho. Ukhamba siboneni fukusaleni. Mana kodwa abantu abangiyisayo njalo ngoemthandeni nesiphelele. Ngiyayisa ngoba ngithatha ibeef master lenitha lapha eke into ayisuthu noma pholo bokweyisa. Yabo. Uyisa kanjani? Mama la thumisa imoto siphelele nibe nihambela madoda. Irayithi flag. Okunye ngiyabonga. Akube kuliphatha. Izuphethe isangoma sesona akube singazi phela akube ndodana ngoba ngishela umuzi ngoba ibhizinisi kakhulu besingazi phela thina angisazi ke lapha besingazi thina phethu mina bengathi uyipseyilona ibhinqa sekhona nangala emadlozini phethe nezo ngabe sithi sigodla nabashila into erathi phela uthi bathi ngifika ngenqondo yokweyisa zirathi cha ukweyisa umapholoba cha bo kweyisa kanjani ngoba phela phethu nalo ukuhamba likhona isigodlo sisindile hamba uqhubeka mfethu hayi cha ukuthi siphila ngapholoba hey mapholoba lesingazi umfuza nawe kuyicala izi ngiphethe kanjani ubona ngokugala ukuthi impungushi phela lento le yabo phetha ngaphela uyaphethisisa umuntu lo 55 untanga kasomezidotira omakoti bazoyibeka lezi mpahla usazoyidinga lezi mpahla umuntu oshelwe indlu vele ingqondo bathi ngathi ibuthi ngathi yahamba buyibuthi cha ifesa yona ngiyayithanda kodwa hayi naso ke yabona ke yini pho ongayithandi la yini ongayithandi hayi iza ngenqondo embi enjani ingqondo embi ngoba ushelwe mfowethu Mano ngiyegoli kusasa. Sengikhale kakhulu nami ngizengedelelwa kanje hayi. Phela thina mfethu sibona sopolitika wazophethisa ama-flag. Thina siphethe into esikwaziyo ukuthi into ophila ngayo. Noma behlula kunoholela labo sopolitiki lezi inkonzo leke igcula umgwaqo uGreta le musu uzobedelela la ngihlangene lokhu nanginayo inkonzo le. Mfethu ukudelela kanjani? Abeni kodwa abeni umuntu awusopolitiki. Kanti wena umlilo uphethe hambe ufuna ukuhlala ukhethelile nomlilo wena ushisa lokho ngogosha bese ngiphula umgwaqo. Siyabo. Ngifuna yabona labo sopolitiki ufuna uma wethe sakugogosha bese kubuthi